uNkulunkulu lokulonde kubusise Khabo Pastor ngechannel yofliki qhubeka uphile uphumelele kodwa inambi senze uma ngumlandeli le channel kusukela ekuseni ka 5 ntambama kuphela inamba uma kunomuntu osuke efuna ukubuza iphupho wena unale number yami awumniki kodwa umdirector kuyi channel usengafika ayithathele kuyi channel yabona please isethe ngo9 ekuseni ka 5 ntambama kuphela hayi ku WhatsApp hayi ku SMS sibheka uDoris wakamtshali uthi if you dream ulahlekelwa imali yamaphepha iningi umsebenzi asemsebenzini so Doris Mtshali umuntu omdala uyasebenza she should have said ngicela ukubuza uma ulahlekelwa imali or she should have said sawubona ngicela ukubuza that's a better way yokukhuluma komuntu omdala osekhulile uyabahlonipha abanye abantu uyabazisa abanye abantu futhi uyayithoba ngasonke isikhathi so uma uphupha ulahlekelwa imali kungabe imali yama-coins noma imali yamaphepha kuzoba ne-similar interpretation when you see yourself in a dream losing money. It's either a paper money or coins, it's still the same. Imali imele amandla okuguqula impilo, amandla okuphila. Okusho ukuthi imali ingavela iwuphawu lomsebenzi, iwuphawu lwebhizinisi, iwuphawu lweproject or anything oyiphilisa ngayo noma uphila ngayo. So imali ingaba uphawu lobunhlanhla. So number 1 ngokujwayelekile uma uphupha imali kuwuphawu lobuma ilahleka ngoba lisuke lisho ukuthi ngabe ungenzeka ube nezibhadi lokulahlekelwa imali maduze. So kuyenze uphupha ulahlekelwa imali kanti vele izolahlekela. There are people who can attest on that ukuthi nginophupha ulahlekelwa imali ilahleke noma kunophupha into iyenzeka exactly njengoba ngiyiphuphile. So Izaga 13:11 imfuyo etholakala kalula iyancipha. Number 2 esikhathini esiningi ke kodwa uma uphupha imali kuwuphawu uma ilahleka lusho ukuthi kumele usukume uqinise kakhulu umkhuleko ukhuleke ngamandla ngoba ungase uphelwe umsebenzi noma kuphela umklamo noma kuyibusiness lakho okanye usuke ungaphunyukwa kabuhlungu yinto oziphilisa ngayo. Izaga 23:4 ungakhandlekeli ukuceba kuyeke ngokuqonda kwakho yehlisa umoya kusoba right. Asivale ngokuthi number 3 kuyenzeka uma uphupha imali kuba uphawu lobe uma ilahleka osuke likhomba amandla obuthakathi aphazamisa ubunhlanhla bakho bemali noma usuke likhomba ukuphazanyiswa kobunhlanhla bemali kusetshenziswa imithi engalungile. Omunye angalahlekelwa imali ngoba kukhomba ukuthi lobunhlanhla balomuntu buqala beyabaleka manje kuye ngoba kunemithi noma buyathethwa lobunhlanhla bemali kuze busuke kuye engabe nabo ubunhlanhla bemali engabe umuntu okwazi ukuthi into eyinhlanhla yemali ibe khona kuye nemali ihlale kuyena. Yabona siyabonga kakhulu ke qina lemkhulu kweni khulu kakhulu siyabonga.